emaphuthaleni kuhamba kanjani? Sibingelele umsakazi, sibingelele ekseni, sibingelele abasilalele, sibingelele nomsakazi uqobo lawo. Engathi usuku lungahamba kahle kubo bonke abantu. Uqalile nje nakithi cha kusahamba kahle. Siyaphila umsakazi. Dr. 2+2 libuye apha leli gama obani ake sizwe uchazele abantu ukuthi ubani Dr. +2 futhi usiphathele. Uma sikhuluma ngodokotela u2+2 sikhuluma ngomelaphi wendabuko osemkantshubovu kule ndima yokwelapha. Otholakala khona la eJozini mawuwela nje ibridge kunendawo okuthiwa kuseDunshini isigodi la ngitholakala khona ke umfoka sibiya lo ngokuzalwa osembodla ngazalelwa ke khona embodla ngakhulela khona ngenza wona lo msebenzi wesintu wokwelapha aze ngafika kulesigaba sokuthi awu nami ngihlonipheke sebengibiza ngoDoctor ingakho nje sekubonakala ngathi ngudokotela. Okay, uDoctor umlaphi wesintu noma umlaphi wendabuko. Ingabe udokotela iziphi izinto anazo noma azisebenzisayo masibuya ngapha endimeni zokulapha? Sisiza kakhulu kulo lonke uhlobo lokulapha ikakhulukazi siyayisizwe ngayo umuntu mayisefikile ngoba phela ziningi izinto eyayikhungatha abantu la ekulapheni kakhulukazi omunye umuntu oqhamuka kubuthakathaka bomzimba omunye oqhamuka nezinkinga zemizi omunye oqhamuka nokuningi abanye osomabhizinisi bayafuna izinto ezijulile abanye bafuna ukululekwa nangokomqondo nje uthola ukuthi abanye sebehambile behamba odokotela abanye nabanye kungenzeki siyasihlale phansi ke nabo abantu abanjalo bese sibaluleka sibone ukuthi senza kanjani kuloko kodwa nje into esibhizi ngayo kakhulu into ethinta isintu lapha ekhaya ukuthi umuntu angahlupheki umuntu angaxakeki umuntu akavula impilo yakhe umuntu akakhusaleke emoyeni emibi. Okay, sibenzisa isintu kakhulu. Kunento ethinta amakhambi nethinta iwasho. Kulezi zinto ezimbili ngabe kuyasebenzisana uma kusebenzisana usebenzisa uma ungasebenzisana futhi yini ukuthi ungasebenzisana amakhambi esintu ngapha ziwasho ngapha uzothi omunye udokotela ngabe usebenza ngamakhambi kuphela noma newasho uyayisebenzisa. Muhle umbuzo wakho umsakazi. Siyayisithi ke mina kuya ngaye umuntu ukuthi yena ukholelwa kukuphi kodwa akhona amakhambi esintu aphinde futhi zibe khona iziwasho lezo zinto lezo zithe azifane kodwa zingafani ngoba masikhuluma ngamakhambi sisuke sikhuluma ngomuthi okuyiwona umuthi OTT esisuke siusebenzisa ekuliseni nempilo yakhe umuntu ekuguleni nasebuthakathakeni asuka abhekane nabo bese kuthi masikhuluma ngeziwasho sisuke sikhuluma njengoba sisho sithi ziwasho isikhuluma ngeziwasho la sazikhona ukuthi okay ingaba ukuthi ezinye uyakhulekelelwa zona ngaba ukuthi ezinye ziyagaya iwasho ezitholakala nje emakhemist ahlukahlukene lapho siyayisibe khona ukuthi abantu abanga afford ukungena emthini abangene ngapha eziwashweni ngoba khumbula kuyenzeka ukuthi uthola ukuthi umuntu yena azi umuthi akakholelwa kuwo kodwa isiwasha kanankinga naso kodwa ke sesithina umuntu inkolo yakhe leyo uvumelekile ukuthi angathola iwasho umuntu omunye athole umuthi kuya ngayo ukuthi yena uvumeleke ukuphi. Uma ngabe usebenzisa iswasho bezokhamba ngithi ake ngishintshe iswasho ngabe khona mhlawumbe la uxabana khona uma ngisebenzisa kokubili. Umuthi leswasho akuxabani ndawo umsakazi wami ngoba konke kukulekelela impilo yakho la isuke ibhejwe khona kukulekelela lamagedanga asuka afasiwe ukuthi makavuleke. Okay, umbuzo uzothi okay swasho ngapha umuthi ngapha nayinda ikuphi kunamandla kunokunye hayi ngabe swasho senamandla kudlula umuthi ngomuthi onamandla kudlula iswasho. Kunzima umsakazi kimi ngoba lento akwazi ukuphendula ngoba amagazi abantu kawafani. Uma amagazi abantu angafani nokwamukela kwabantu emzimbeni futhi izinto kakufani. Kodwa ke kuya ngayo umuntu omunye yazi uyasebenzisa iswasho isiwasho nisimgilele izimanga uma ithole nje isiwasho agileke imanga aze ngaweleli ngisho emthini omunye usebenzisa umuthi azangayi nase kuya ngayo umuntu ukuthi inhliziyo idla ukudla ekuthandayo kodwa nje hayi umuthi baba mkhulu kuneziwasho hayi mkhulu umuthi kuneziwasho ngoba umuthi
liyatholeka ithuba lokudidiyela ngendlela eserious kakhulu futhi uyatholakala umuthi ukuthi uphendule so mina ngasho ukuthi mkhulu umuthi kuneziwasho uyabona nje msakazi mina ngize nga decide ukuthi ngokubona kwami lapha eMangozi ngivule ikhemisi ngoba ngifuna ukulekelela abantu ngazo iwasho lezi ukuthi abanye abantu kufanele baye laphana bayothola iwasho ngoba iwasho azibizi kakhulu kunomuthi. Iwasho ziyakwazi ukuthi umuntu agqume ageze aphalaze zimvulele izinto zakhe kuphela nje sekudinga ukuthi umuntu athole lesiwasho lesesiqondana nenkinga yakhe. So umuthi umkhulu ngoba ngiyengibona mabafika lapha ekhaya bajika ngisho egethini ngenxa yokuthi lapha ekhaya kuyabiza kungena umuntu ngempela osuke sefuna izinto eziserious kakhulu kodwa nje umuntu osafuna ukuyivulela impilo mina ngithi kuhle ukuthi asondele ekhemisi lapha eMangozi athole iwasho lezana leza akwazi ukuthi impilo yakhe iqhubeke alapheke aphile kamnandi. Okay. Bajike egethini ngithanda le ngoba kusho ukuthi kunezinto eziserious kakhulu. Uzonto omunye mina ngikholele kuthena into esebenza le biza kakhulu. Okusho ukuthi uma ngabe befuna umuthi kunendawo ejulile abantu la kuzona. Akunabo ubungozi kulezi zinto ezijulile. Ngiyabonga. Njengomuntu owaziwayo umhlaba wonke jikelele ngiyayiphatha izinto ezinobungozi yebo kodwa ke akukhona konke lokho esiyayisikwenze okunobungozi. Umuntu awumniki isinkwe esibrown ecele isinkwe esimhlophe. Kuba ukuxoxisana kwakho naye ngoba abantu kuyiqinisa ukuthi abantu bakhathazekile, abantu bahluphekile, abantu balambile ngaphandle. So abantu baqhamuka sebathi bona sebangenza noma yini. Sekufanele wena njengodokotela omkantshubo umuntu umbonise ngoba umunye uzothola ukuthi hayi ngoba engayimela lento afuna ukuyithatha ingoba uzwindlala. Manje kubalulekile ukuthi umuntu umbonise wena ukuthi hayibo zikhona njalo izinto ezingenabo ubungozi kodwa umukwazi ukubekezela ungagcina usuphumelelile kunokuthi uvele umnike itshe nje alibeke ekhaya. Okusho ukuthi uDr 2+2 aphambi ukuthi anginikeze lento engisuke ngizoyifuna uqala sibe nesikhathi sixoxe ukuthi ke sinalokho la ekhaya abese ekhethele umuntu ukuthi uthatha khona lapha ekhaya. Sifike sihlale umsakazo wami sihlale phansi sikululeke sikutshele thina ukuthi sino 1 no 2 no 3 no 5 lapha sikubalela izinto ezingaba ku5 sikutshela sisebenza kanje kube kuwe wena ozikhethela ukuthi wena ufuna lokho nakhona futhi uma usukhethile wena bese sikuchazela ukuthi lokho kusebenza kanje lokho kusebenza kanje ukuze ungathathi into uma usufika le siyaxaka. Okusho ukuthi ke uDr 2+2 uyathwalisa noma akathwalisi. Angeke sikufihle lokho ngoba sinelilungelo lokusho ukuthi umuntu ofuna ugodo uyalithola. Bayafika abantu bekufuna ukuthwala sibathwalise siyakwazi lokho and sibatshela ukuthi ukuthwala njalo abantu bangasabi ngoba ngabe ngathi ezweni abathathe lento ayinabungozi kwase kuduma umhlaba wonke ke kanti ngangizama ukubacacisela ukuthi uma usuhluphekile noma umuntu uthinta umuthi ubona kwenzeke noma umuntu uthinta iwasho ubona kwenzeke. Okay, sekufuna sihlale phansi sixoxe uma uthi ufuna ukuthwala nakhona ufuna sikuchazele ukuthi kukhona ukuthwala okuhle kukhona ukuthwala okubi bese ngibachazela ukuthi la ekuthwaleni okubi isuke ngikhuluma ukuthi uthi wena uzithwalela wena kodwa uhlukumeza umndeni wakini ububulala izingane zakini uzoyidla nobani le mali lento oyithwalelayo yini kahle ukuthwala okubi ke lokho bese ngithi la ekuthwaleni okuhle ngiyayithi mina uma wena uzithwalela wena ungayithathi into ezohlukumeza umndeni ungayithathi into ezohlukumeza omunye umuntu ngoba lento le isuke wena uzenzela wena. Ingakho ngithi sesihlale phansi abantu sibaluleke ngezinto ngaphambi kokuba abantu sibenzele. Okay. Nakho ke ngiyafika ka Dr 2+2 efike uyangeluleka ngiyayithatha lento athe nabo uqale right kuhamba isikhathi bese yangijikela ayijikile endleleni ende ngoba la senze sifumula ukuthi okay manje ngiyithatha ngisebenzisa 1 2 3 uthola ukuthi ngiyayilandela imigomo nembandela onginikeze yona. Kuyaba lapha lento siyajika manje singijikela ngiyabuya ku Dr 2+2 ngithi hey mnumzane akusayi ngiyabona sivumelana sasivumelana ngazo niyenza njani lento uyayithatha uthi hayi lethe into yami bese ngiyahamba senza njani esimene sifana lezo. Okay, muhle umsakazo umbuzo wakho engikuthanda kakhulu mina njengoba ngingumelaphi ngwakhona endaweni ngila eJozini ngila eBhambanani
ngila kwaMhlaba yalengana akekho umuntu ongangazi ngisho phesha kwezilwandle ngiyaziyo uma uthathe into ikucaka uyakhona ukuthi uyibuyisele kumuntu lo osukuyithathe kuyena Okay. inhlahla ke lapha ekhaya awukwazi ke kimi ukuthi ubuyise ngoba ngiyakuchazela mina ngiyakuchazela lapha ekhaya ngithi uma uthatha lento uma inobungozi njengoba ngutshela ngithi zehlukene izinto uma ngithi lokhu kunobungozi ukuthathe wena okwakho lokho uma sekuxaka le mina ngidinga ukuthi ubuye kimi Okay. Uma kanje siyangixaka lento izubona nasa sithi sapha 1 2 3. yeah Ngeze njengoba ushila kodwa siyajika into. isuke vele msakazi izojika ngoba uwo ufune into ejikayo Okay. mina sengikunika lento ukuthi phambi kwesikhathi lento izokwenza u1 yenza u2 yenza u3 isuke ingekho into engufihlele yona mina wena usuke uyithatha uyazi imigomo nembandela ngikutshelile futhi siyibhala phansi ke lapha ekhaya kunebhuku sekudraftela nje phansi sikubhalele phansi yonke into senzele ukuthi ungakhathazeki uma wena sikuxaka lento azi ukuthi wayifaka wena Okay. Ngiyayizwa le ndaba mase ngixakele yimina engayifaka kuyona. Kunesimo la othola ukuthi ke uyafika umuntu mhlambe kunento azoyifuna. Ngokweminyaka siyasithathe mhlambe umuntu omnikeza lento ayifuna uyabheka ukuthi uneminyaka emingakanani noma wonke umuntu unelungelo lokuyithatha lento ngoba ngithatha inkosi. Uma sikhuluma ukuthatha lento asiqale kanje sisuke silapho sikakhuluma umsakazi ngokuthi sisiza umuntu obuthakathaka sisuke singakhuluma ngokuthi sisiza umuntu ogulayo sisiza umuntu ofuna ipromotion sisiza umuntu ofuna into ethile sisuke sikhuluma ngomuntu osuka thena ufuna ukuthatha into eserious ezomboost empilweni ukuthi aphumelele phambili lapho ke angeke unike umuntu mina nje ngiyayiqalela ko 30 ngephezulu umuntu mangimnika into ejulile uma ethatha into ngibuka ko 30 ngephezulu ngoba ngeke sisho ukuthi uma above 18 years isuke se right khona umuntu obona kahle ukuthi lento lengakazayimele ngoba into isinqumo ofanele usitwazi ukuthi musithathile uzophila nayo yonke lento imihla yakho yokuphila. Okay. Manje kufuneka umuntu okhulile nangokomqondo owaziyo ukuthi ngempela userious ukuthi uyathatha mayifanele athathe. Okay. Serious okhulile wazi ukuthi athathe mafanele athathe. Silapho ke manje. Ngithathile mina lento ngiyabona impela kuhamba kahle. Kuhamba kushaya isikhathi ukuthi ngihambe mina. Ishona plant engayithatha. Ibuyela ku noma izosala la ekhaya. Uma isala la ekhaya izophila kanjani ngoba kusho mhlawumbe abantu bayikhaya abanalo ulwazi ukuthi kunento engayithatha. Senza njani sibene sifana lesi? Uma sengihambile mina bengiyithathile. Sigcwele izinto egcekeni kuhle kumnandi sengihambile mina. Kwenzakalani mangihambile mina ngalento engayithatha kuwena? Kuyaye kube nzima lapho kodwa kulele kimi ne client lami noma nalowo muntu loyiswe ngumsisi ngoba okunye uthola ukuthi yena ngizomtshela mina ukuthi lokho uyakwazi ukuthi uma usuza ukuthi hayi sezizoshaya ukwazi ukusondeza lowo muntu omethembayo egcekeni umkhombisa imfihlo ukuthi lo muzi ucobezela kanje nayi imfihlo lezi imoto esihamba ngazo nayi imfihlo lezi inkomo lemfuyo igadwe inayi ngoba ekhaya kufanele ukuthi kube khona umuntu owaziyo ngawe ngeke ungitshela ukuthi awunasihlobo akekho umuntu omethembayo bese kubuyelelana ekutheni ngoba izinto zinama level la kunezinto ezinkulu umsakazi uthola ukuthi umuntu uthathe into enjenge contract icontract akuyona into engaze ngithi mina ungakwazi ukuyishiya komunye umuntu uma ufile nje wena ufile uyahamba emhlabeni okusalayo uyosala wena ke ufuna ukuthi umuntu uma ukhona uthi uzomshiyela into enjenge contract isuke kufanele ukuthi umthathe usaphila uyomkhomba la wathatha khona le nduku bese le nduku le bese siyakuvuma ukuthi le nduku uma uhamba wena sizoyivusa iphile kuye. Okay. Siyayivusa le nduku uma uhamba. Nansi indaba. Ngithathile icontract uthi okay le nto ngithathisana ngayo. Ithi ngakashaya isikhathi secontract bese sizawushaya ke. Kwenzakalani la? Hayi ngeke baba. Uthi azoshaya. Angiboni baba asicacise la. Uyabona mawuphethe mawuthathe icontract yokuphila. Mawuthathe icontract yokuphila ngisho bangakudubula 7 bullet akumele ufe singakashaya isikhathi sakho. Ngisho ungaginqeka ngemoto akumele ufe ingakapheli icontract yakho. Okay. Icontract must take 2 years uphila
over reach 2 years iphelele lapho ufe. Okay, uma umuntu one contract uma esehamba emhlabeni guaranteed ikhona iyamtshela nje lento ukuthi sengizohamba emhlabeni. Khumbula qala sasiba nabaculi ukuthi babethatha ama contract kwakuthi mase behamba uze umuntu soqala ushaya ingoma eyangakhona ukuthi mangihamba emhlabeni useyezwa izigi ukuthi hayi man sokuseduze la kiwa khona. Manje ke kunale contract esithathile right uyeza ukuthi sekone sekuseduze phambili ikhona nendlela ukuthi asi extend contract noma ihamba nje phela la igcina khona akwazi uextend. Hayi lapha ekhaya thathile baba asikwazi uextend. Okay, thathile mawuthatha nje 1 year ube rich uzoba 1 year ube rich. Ngeke sikhulume into engamampunge kubantu ukusebenza kwami kuyaziwa abantu bayazi hlezi ngisho mina wathatha uthathile icontract nje asikwazi ukuphinde siyikhulise. Iphela lapho kufanele phela nawe khumbula kufanele ubuye nawe uzova enye contract ukuze abanye abantu bakuthathe. Mana kusho ukuthi mina manje ngithatha icontract ngiyavuma ukuthi le contract engiyithathile uma iphela ngizoba icontract ngizosebenza komunye umuntu. Kunjalo nje kuhle komuntu egula isuke wena vele usacrificeile ukuthi okay wenza isithembiso sokuthi vele nami ngizobuya nami ngizothathwa. Ngiyosebenzela kwelimunye umuzi. Kusho ukuthi umuntu mayithatha lento afanele azi nje bangiyithatha ngisayinele contract engiyisayinile uma iphela icontract bese ngisebenza kwendawo kwakuhamba mina ngovuka kwenye indawo. Awungithi nje ngoba thina siphila kwaZulu sikholele ekutheni umuntu uma engasekho uyafihlwa. Nisuke nifihla umzimba lapha lo muntu mina ngisuke ngapha kimi ezovuka ephile alinde ukuthi kube khona omunye umuntu amthathayo. Nansi ke indaba kulezi zinto noma kulena sesiyithathile mhlambe umuthi kunento ukuthi mawusebenza kuthiwa khona uhlobo oluthile lokudla ongakudla kungabe mhlambe abanye bathi ngazi inyama ngulobe ufish kwenzakalani lapho uma sengithathe ukuthi fanele ngizibe ukuthi akulokho angikudla kuphasamisa kanjani makwenzekela kwakudla. Asicacise kanje umsakazi ngoba lapha ekhaya izinto esizenzayo emthini wasekhaya masikhuluma ngomuthi nje impande zomuthi ebaba ishuqula cha lapha ekhaya asinawo umthetho. Okay, emthini udla noma yini buvele uyidla. Khumbula phela umsakazi ukuyofuna usizo kumuntu usukungabe uyoshintsha lifestyle yakho. Okay, usukuya ngoba uphethwe yikhanda udinga idiscipline leyo. So angakushayela imithetho over mina kucindezela. Okay, thina ke ngomuthi asiushaya umthetho lapha ekhaya. Kodwa uma sesiya egameni lokuthatha leli basaba nokulibiza lithi thwala lapho kufike kube khona nenqinambi nama terms and condition ilapho kungaqala khona uzuma uthatha izinto ezinkulu ukuthi lokhu ungakwenzi lokho awusakwenzi lokhu awusakwenzi lokhu uyakwenza. Okay, abanye bathi mabekhuluma bathi mawuthathe lento besuke uyithathile kuyenzeka ukuthi mhlambe uthanda kakhulu abantu besifazane uthanda kakhulu izinto ukuze izokusebenzela fanele kube khona lento le obhiznayo. Iqiniso lijalo. Kodwa kokuthi ngeke sikubalule emsakazweni umuntu izela yena uma esebheka nodokotela wakhe. Okay, bengifuna ukubheka la mhlawumbe sesiphetha abakufunayo bakuthola kanjani ngoba ngicathi ke baningi abantu abalalele abanye banembozo mhlawumbe abazofuna ukuyazi mase bekufuna bachama mina ngifuna ukufuna emsakazweni ngifuna ukuya nje ngqo kuye ngifike ke ngiyithathe lento engiyithathela yona. Utholakala kanjani uDr 2+2? Okay, asikulungise kanje. Ngenxa yebhizi ke kunzima ukutholana nami efonini. Okay, kodwa ikhona inombolo eyase reception noma eyase office engiyaye ngitholakale kuyo eyu072 737 8514. Yebo. Awiphinde ngoba khona abasakhipha amafoni sebahamba namaphethini emafonini. 072 737 8514. Okay, yona number ngiyayitholakale kuyo uma ufona kuyo isuku ufuna ukuthola ukuthi kusetshenzwa nini bese uthola imininingwane ekubhalise leyo number leyo iyona ekwazi ukutshela ukuthi ufika nini linini lakhe la. Okay, yebo. Nanokuthi uphathana uyakhona nje ngiphathana maya ka Dr 2+2. Okuningi ukuthola imininingwane ithola lapho kodwa nje usuku lokusebenza kuba olesine olesihlanu umgqibelo. Okay, yeah. Okusho ukuthi ke uDr +2
kulo 2 minutes osalele uthindi indaba ukuthi uvule ikhemisi mhlawumbe sezidlula nje sesibheka ngasekhemisi yini abantu bathi bayithola ekhemisi uma befika nanokuthi liwuphe nemangozi. Okay, uma usuka enkabeni yasemangozi noma edrobheni uphuma ubheke esikhemele la ngisho kanjalo uzanga okay uma udlula igarage kuno afpop okay ekhoneni la afpop lapho uyatholakala surgery kadokotela 2+2 le iyona chemist le ekhona lapha enezinto eziningi ezahlukahlukene ezesintu. Lapho ke ngithi mina abantu abagijimele khona bathola iwasho baqonywa abantu abaqonywa abantu ngenkani sande sisizwe kunamabhodlela laphana amahle insizweni othi uwagcobile impela nje kubonakala laba mama beyimali laba abafuna babe nemali nalabo abafuna ukuqonywa nomuntu ofuna ukugana akhona nje futhi ungena ukhululeke uyifundele wena ukuthi ufunani neyiwasho zokuthandeka zikhona neyiwasho zokuxosha imoya emibi zikhona konke nje lapha nakuvulelekile kuka imayithatheleke hayi kama thathele futhi ungene nje ukhethe kwakho yeah oh yeah no Dr. 2+2 asethemba ukuthi ke konke kuhamba kahle abantu bazwile bayithole nenamba yakho 072 737 8514 babhuke kubafuna ukufika lapha ke ka Dr. 2+2 elakuphethe bese siva elami lokuphetha lithi okukhulu kakhulu abantu abasukumela impilo zabo singahlupheki bakithi singaxakeki uma kukhona kwakuboshiwe asethemba ukuthi ngoba sengifikile ngiyakhona emangozi abaphuthuma abantu bawufuna iziwasho baqaqe impilo zabo kube kuhle asibonge msakazi asithokoze Dr. 2+2